amazwi abaluleke kakhulu bazalwane alapha ku verse 18 athi kepha bamemeza ngezwi kanye kanye bathi susa lo usikhululele uBaraba. Kepha susa lo usikhululele uBaraba. Hallelujah. Yileso sikhathi bazalwane la uJesu wayekade esuka khona ebuya ukuyothandaza entabeni iGetsemane. Ngithe indaba enkulu bazalwane, we must understand ngoJesu ukuthi kahle kahle ukwenzeleni uJesu nokuthi usenzeleni thine singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Lithi iBhayibheli ke uma ngabe baqeda ukumbamba uJesu, haleluya, kwase kufike isikhathi sokuthi ke ayofeza inkonzo ayizele emhlabeni. Lithi iBhayibheli ke amabutho ambamba uJesu. Uma ngabe ambamba uverse 12 uthi ke njalo ke isigaba nenduna ekhulu nezikhonzi zabaJuda bambamba uJesu bambopha. Bese athi uverse 13 ke baqala bamisa kuAnasi. Amen. Hallelujah. Ngifuna nje uunderline nanka amagama athi Anase. Hallelujah. Uma ngabe bemthatha uJesu bazalwane, lithi iBhayibheli ke ngoba wayekade eseyisiboshwa bamqhuba bazalwane. Ane uma ngabe ufunda kahle izwi lenkosi bamqhubani uJesu, lithi iBhayibheli ke kwakusebusuku ngaleso sikhathi. Uma ngabe kusebusuku bazalwane bamuyisa kuAnase. Ikhothu uAnase bazalwane uyena owayekade engumpristi omkhulu ethempelini. Awume ngichaze kahle. Hallelujah. Ngesikhathi uJesu engena eJerusalem, uma ngabe efika lapha ethempelini bangcwele, lithi iBhayibheli ke uJesu wathola kuthengiselwana lapha ethempelini. Uma ngabe kuthengiselwana ethempelini, umpristi omkhulu owayekade elapho ngaleso sikhathi, lithi iBhayibheli ke kwakukade kuAnase bazalwane. Sikhona egameni likaJesu. Buyani ke bazalwane, yini ekade kuthengiselwana yona lapha ethempelini? Lithi iBhayibheli ke bekade kunezimvu, kuthengiswa izimvu ethempelini, bese kuthengiswa amajuba kuphi khona bazalwane ethempelini. uAnase bazalwane le business yokuthengisa ethempelini kwakade kuyibusiness yakhe. Hey Jesu, business yokuthengisa ethempelini kwakade kuyibusiness yakhe bazalwane. Bekwenzeka kasoke bazalwane kwaIsrayeli, bekuthi njalo umuntu kube nesikhathi la kudingeka khona athathe imvu ukuba aye ethempelini bazalwane. Uma ngabe aya ethempelini naleyo mvu bazalwane, lithi iBhayibheli ke umpristi uAnase bekufanele afike ayihlole leyo mvu ukuthi kahle kahle ayinasici yini bazalwane, ukuthi kahle kahle ayikhukhi yini bazalwane, ukuthi kahle kahle ayiguli yini leyo mvu. Uma ngabe ingaguli ukuze azokwazi ukwenza ini bazalwane, umnikelo wezono zakhe. Asibuyeni bazalwane. uAnase awusibingele noBishop bazalwane, simshayele izandla bangcwele. Hallelujah. uAnase ungumpristi omkhulu kuphi khona bazalwane ethempelini. uJesu ungena kuyathengiselwana ethempelini. Izimvu ngezane ethempelini bazalwane ezokuthi wena uma ngabe uza neyakho imvu yokuthi izono zakho zihlanzwe, uAnase bese uyayicheka athi ayi le inesici bazalwane. Hallelujah. Uma ngabe ethi inesicu
sekufanele wena uthathe lemvu yakho uyibeke eceleni bese ukhipha imali bazalwane uthenga lezi ezika Anase bazalwane. Amen. Sikhona egameni kaJesu. Bekuyibhizinisi ayikho imvu eza nomuntu ebikade iphasa abazalwane bebeza nazo bangcwele ayicheke uAnase njengompriest omkhulu kodwa kusala ubezifeyila ukuze kukwazi ukuhamba ezakhe bazalwane. Enoma ufunda la eBhayibhelini bazalwane lezakhe bezi 3 times more imali ezithengwa ngayo izimvu bazalwane bese rich bazalwane uAnase. Bukane bazalwane kwafika isikhathi njengompriest omkhulu ukuthi uAnase aretire naye bazalwane. Sikhona bazalwane. Okay, uJesu umficile ethempelini wafike waluka inkalvasi bazalwane wakhipha zonke izinto ayithengiswayo Jesu ayithengiswayo ayithengiswayo ethempelini njengoba kunamalanga bangcwele kuyibhizinisi yasethempelini. Ngiyezwakala bazalwane uthola amafutha anesithombe somuntu ayethengiswa ethempelini uthola ithombe. Ngiyezwakala bazalwane kuthiwa wasigaqa lapha kwakho kuzobaleka amadimoni siyathengiswa ethempelini. Siningi izinto kulamalanga ayithengiswayo bazalwane sithengiswa kuphi bazalwane thempelini. Uthi uJesu ke indlu yami kulotshiwe ukuthi kuyoba yindlu yomkhuleko. Ngithanda kabi elesingisi bazalwane lithi it is written ukuthi my house is going to be the house of prayer. Indlu yami kuzoba yindlu yami bazalwane yomkhuleko. Lithi iBhayibheli ke uma ngabe afika uJesu bamisa kuAnase. Hallelujah. Icala lakhe lithethwa ebusuku. Alikho icala elithethwa ebusuku bazalwane. Hayi. Amakhothi ebusuku asuke avaliwe. Kodwa elikaJesu bazalwane lithi iBhayibheli ke bamthatha bamuyisa kubani bazalwane kuAnase. Kunento ayivusayo umoya ongcwele. uJohane uma ngabe ekhuluma ngoJesu uthi phela nanti iwundlu likaNkulunkulu elinjani bangcwele elisusa izono zezwe bazalwane. Oh hallelujah. Yes Jesus. Ngamanye amazwi bathatha iwundlu balisa kubani bazalwane kuAnase. uAnase unjani uyena bekade acheka izimvu zabantu la ethempelini ayifeyilisa bangcwele. Amen. Yes Lord. Uzubona ukuthi abantu babi kangakanani bazalwane. Lithi iBhayibheli ke uma ngabe afika uJesu kuzothethwa icala lakhe. Lithi iBhayibheli ke uAnase ongenacala wamthola necala. Wenza ukuba uJesu abe necala engenalo icala. Why enecala kuAnase? uAnase noJesu bane history bazalwane. uJesu ufike wagumbuka uqelisela izinto ethempelini endlini kaNkulunkulu. Manje uAnase uhamba vele unamagrudge bazalwane. Uma ngabe afika uJesu umthola vele uAnase wavele wajabula kakhulu uAnase ukuthi nayi le ndoda seyiboshiwe, le ndoda eyafike yangiphazamisa lapha ethempelini yaphazamisa ibusiness yami. Ngiyezwakala bazalwane lithi iBhayibheli ke wathi ke uJesu unecala bazalwane. Ngalobo busuku bazalwane lithi iBhayibheli ke uma uqhubeka lapha uverse 14 encwadini kaJohane funda mama uverse 14. Okay, siqale lapha kuverse 12 kuJohane chapter 8 verse 12. Njalo ke isigaba nenduna yenkulungwane
nezikhonzi zabaJuda bambamba uJesu bambopha. Yes. Baqala bamisa kuAnase. Baqala bamisa uAnase ngokuba engumkhwe kaKhefasi obengumpristi omkhulu waloyo nyaka. Yes, verse 14. uKhefasi kambe nguye owaluleka abaJuda ngokuthi kubalungele ukuba kufe umuntu abe munye ngenxa yesizwe. Hallelujah. Amen. Bukani ke bazalwane. uAnase uthole uJesu eneqala bazalwane. Amen. Bese lithi iBhayibheli ke uKhefasi Yes, Lord. ubekade angumukhwe kaAnase. Ngamanye amazwi uKhefasi bazalwane bekade athathe indodakazi kabani bazalwane kaAnase. Ngenxa ukuthi uthathe indodakazi kaAnase, uKhefasi naye wagcina ethempelini enjani bazalwane, engumpristi omkhulu. Angiphindi. Amen. Umpristi wokuqala omkhulu owalahla uJesu ngeqala bekuAnase. Amen. Naku manje noKhefasi bazalwane, lithi iBhayibheli ke umkhwe kaAnase bazalwane, lithi bamthatha uJesu bamusa kuphi manje, bamusa kuKhefasi. Uma ngabe bafika kuKhefasi bangcwele, hayi ngethemba le yayisigijima, kube kwakunama WhatsApp ngaleso sikhathi, ngabe yayigijima ngama WhatsApp uthi cha mina senimlahlile ngeqala nawe mkhwe wami. Haleluya. Ngicela uma bafika nawo naye lapho kuwe nawe vele umlahle ngani bazalwane ngeqala. Sikhona egameni kaJesu. Lithi iBhayibheli ke uma ngabe bafika kuKhefasi maqede wangena uJesu ekhothi bazalwane. Uma ngabe engena ekhothi maqede iqala likaJesu latheka. Amen. Lathethwa iqala likaJesu, naye umpristi omkhulu uKhefasi wamlahla uJesu ngeqala. Ikhothi lesibili lebazalwane. Bukani bazalwane, ungakhohlwa lento yenzakala ebusuku bazalwane. That's why ngithi asihambe nayo kahle manje, because manje asijahanga ngeGood Friday, suke sijahe kakhulu bazalwane, suke sijahe kumagama esikhombisa ngeGood Friday. Hallelujah. uKhefasi wamlahla uJesu, wamlahla ngani bazalwane ngeqala. Sikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli ke uma ngabe emlahla ngeqala, lithi bamthatha bazalwane bamuyisa kuPilato. Umuntu owayekade enama powers amaningi noma abapristi sebamlahlile uJesu ngeqala, kwakubani bazalwane? KwakuPilato bazalwane. Sikhona egameni kaJesu. Lithi iBhayibheli ke wafika uJesu kuPilato. Hallelujah. Uma ngabe afika uJesu kuPilato bazalwane, ngicela ungifundele ngale kuLuka. Ngifuna lamagama nje engiwafunayo. Lapho sifunda khona kuLuka is chapter 23. Okay, qala lapha ku verse 1. Kwase kusuka uquqaba lonke lwamisa kuPilato, baqala ukumthwesa icala bathi simfumene lo edukisa isizwe sakithi, enqaba ukuba kulethwe imali kuKesari ethi nguye onguKristu inkosi. Hallelujah. Bayamthatha manje bamusa kubani bazalwane kuPilato. Ngoba uma ngabe uboshiwe bazalwane kumele kube necase. Amen. Uma ngabe bafika kuPilato bathi lo simthole adukisa isizwe. Amen. Ethini mama? Simthole edukisa isizwe enqaba ukuba kulethwe imali kuKesari ethi nguye onguKristu inkosi. Lithi iBhayibheli ke enqaba ukuba kulethwe imali kubani bazalwane kuKesari.
wake wakwenza uJesu lokho akakaze akwenza. Lithi iBhayibheli ngelamalanga uma ngabe bafuna imali ye-tax uJesu wathumela abafundi bakuthi abayobamba ifish A1 kuleyo fish yokuqala bazoyibamba bayivule bazothatha imali. Ngizwa ngala bazalwane kuleyo mali beyinesithombe sikaKesari. That's why kunamazwi athi nikezani uKesari ukaKesari. Haleluya. uJesu akazange ayenze leyo nto bazalwane. Lithi iBhayibheli ke egcineni bazalwane naye uPilato wamthola uJesu enjani bazalwane engenaqala. Amen. uAnas umthole eneqala, uKephas umthola eneqala, uPilato icourt yesithathu ithola uJesu enjani bazalwane engenaqala. Sikhona egameni kaJesu. Lithi iBhayibheli ke wayesezwa uPilato ukuthi uJesu ungowesifunda sakwaHerodi. uHerodi ngomunye naye owayekade ethetha ini bazalwane amaqala. Ngalobo busuku lithi iBhayibheli ke bamthatha uJesu waya kuHerodi. Icourt yesingakhi bazalwane? Yes 4. Amen. One night 4 court. Hallelujah. Yes, Jesus. Uma ngabe bafika kuHerodi lithi iBhayibheli ke uHerodi vele wayekade efisa ukumbona uJesu. Herodi wayekade efisa ukumbona ubani bazalwane uJesu. Nangu bamlethile. Uma ngabe afika kuHerodi uthi ke uHerodi ke hayi bese sizwile ngawe Jesu. Bengicela nje ukuba ungenzele isimangaliso esiyi-1. Haleluya. Uzwile ngemangaliso ezenziwa uJesu. Uzwile ukuthi uJesu ushintsha amanzi abe yiwayini. Uzwile ukuthi uJesu indoda yasemathuneni ikade ikhwele ngamadimoni iyasizakala. Uzwile ukuthi uJesu oLazaro bavukile emathuneni. Ngizwakala bazalwane. Naye uthi ucela ini bazalwane sibonakalise. Lithi iBhayibheli ke uJesu akazange aphendula bazalwane. Uma ufunda encwadini kaIsaya that is chapter 53 lithi iBhayibheli ke wathula njengemvu phambi kwabagundi. Yes Lord. Yes Jesus. Lithi iBhayibheli ke eseqedile uHerodi kunamazwi engiwathandayo khona lapho lithi iBhayibheli ke phakathi kaPilato noHerodi kwakunokuxabana phakathi kwabo. Kodwa lithi iBhayibheli ke mzukwane uPilato ethatha uJesu emmekisa kuHerodi kwabuya kwaba nobuhlobo phakathi kwabo. Why kuba nobuhlobo? Because uma ngabe kufike uJesu wenza ukuthi noma abantu beqabene kube nobuhlobo phakathi kwabo. uJesu uma ngabe efika niqabene niyifamily bazalwane kuba nobuhlobo phakathi kwenu. uJesu uma ngabe efike niqabene niyibandla bazalwane kuvuka ubuhlobo bazalwane, kuvuka lento yomndeni bazalwane, maqede nibe right because yini into enhlanganisayo bazalwane? uJesu. uJesu ukwazi ukuhlanganisa abantu ebebanqumile ukuthi angeke basahlangana. uJesu ukwazi ukukhulumisa abantu abebanqumile ukuthi angeke basakhuluma. uJesu ukwazi ukwenza abantu bakhonze ndawonye. Abanye bebanqumile ukuthi cha mina nawe angeke kusenzeka lutho bazalwane. Isitha sakho usibone singena ngomnyango sizokhonza uNkulunkulu maqede nihlangane nihlanganiswe yini bazalwane? Nihlanganiswa uJesu. Lapho kunoJesu khona kunobunye bazalwane. Amen. Oh hallelujah. Lithi iBhayibheli ke uHerodi wambeka uJesu iqala angenalo bazalwane. Yikho amakhotha ayi4 bazalwane la. Amen. Hallelujah. Amen. Yikho yes 4 bazalwane. Ihanjwa nini bishop? Ihanjwe ebusuku. Yebo. Zenzeka nini lesito bazalwane? Zenzeke ebusuku. Ngoba kunezinto zasebusuku bazalwane. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli ke
uHerodi waphinde wamthatha uJesu wambuyisela back to kuPilato bazalwane. Uma ngabe ngicela uyithathe le ithathe haleluya. Uma ngabe ambuyisela back to kuPilato bazalwane, lithi iBhayibheli ke uPilato wathi akulethwe indishi namanzi. Lithi iBhayibheli ke waqala uPilato wageza izandla wathi akiboni icala kulomuntu. Lithi iBhayibheli ke ngaleso sikhathi kwakade kuyobethelwa izelelesi ezintathu. Usafika bazalwane. Kwakade kuyobethelwa izelelesi ezintathu. uBarabha wayekade engomunye wezelelesi ezazikade ziyobethelwa. Uma ngabe eqeda uPilato ukugeza izandla wathi kubantu ke, ngoba niyabona ukuthi niyaphikelela, nginikhululele ubani phakathi kukaBarabha noJesu. Haleluya. Lithi iBhayibheli ke abantu nabapristi niza lapho vele abafundisi bathi ke sikhululele uBarabha, bathi makabethelwe uJesu igazi lakhe malibuzwe ezandleni zethu nezabantwana bethu, akabethelwe kukhululwe ubani bazalwane? uBarabha. Oh haleluya. Lithi iBhayibheli ke uPilato wamnikela uJesu kubo, wakhululwa uBarabha. Yaqala yenzeka inkonzo enkulu ezokwenziwa uJesu emhlabeni. Wayenjani uBarabha bazalwane? Wayeyiselelesi. Wayenjani uBarabha? Wayengenile ekhothi walahlwa ngamaqala akhe awenzile bazalwane. Wayenjani uBarabha bazalwane? Nefamily yakhe bekade yazi ukuthi ngakusasa uya esiphambanweni uyobethelwa. Wayenjani uBarabha bazalwane? Ngiyacabanga ukuthi neprogram yomngcwabo wakhe bese ilungisiwe bazalwane, ngoba kwaziwa kahle ukuthi kusasa uyofa bangcwele. Wayenjani uBarabha bazalwane? Ngiyacabanga ukuthi nomfundisi ozomngcwaba bazalwane Jesu wayeseredi bazalwane, nama-catering ngaleso sikhathi wayeseredi bazalwane ukuthi uBarabha uyafa. Wayenjani uBarabha bazalwane? Ngisho ukufa uqobo lwako kwasekumlindile uBarabha, nesihogo bangcwele sesimlindile ukuthi njengoBarabha silindele yena bangcwele. Cha ngisho uBarabha bazalwane. Haleluya. Ngisho umuntu owaziwayo emphakathini, isigebengu esikasuki phansi sesibanjiwe bazalwane, icala selithethiwe ukuthi ngakusasa uya esiphambanweni. Ngisho uBarabha bazalwane. Haleluya. Wafika uJesu. Wafika uJesu bazalwane. Wafika endodeni eselindele ukufa. Wafika uJesu bazalwane. Uma ngabe efika bangcwele, lithi iBhayibheli ke uJesu wangena endaweni kaBarabha. Yes Lord. Hallelujah. Hey Nkosi. Nathi indaba la ikhona bazalwane. uJesu engenzanga lutho. uJesu angenasono. uJesu emvana yomhlathelo engenakala bazalwane. Oh haleluya. Emvana ethekho Anase, ethekho Caiphas, ethekho Herodi, ethekho Pilato bazalwane, wangena bazalwane kuphi bazalwane? Endaweni kaBarabha.
Oh, thank you Jesus. uBarabha wayeseredi ukuyofa bazalwane, kodwa uJesu wangena endaweni yakhe. Hallelujah. Lento eyenziwa uJesu bazalwane yilento ayenza kimi nawe. Lento ayenzeka kuBarabha bazalwane ukuthi uJesu angene endaweni yakhe, yilento uJesu ayenza nakithi kuphi bazalwane empilweni zethu. Jesus took my place. Jesu wathatha indawo yami. Benginezono eziningi, kwaba nendoda ezothatha ini bazalwane indawo yami bazalwane. Hallelujah. Ngathi ngiyambona uBarabha esekhululekile bazalwane ngenxa kaJesu. uBarabha wakhululwa bazalwane ngenxa kaJesu bazalwane. Uma ngabe afikile empilweni yomzalwane, uma ngabe afikile empilweni yomntwana kaNkulunkulu, umuntu uyakhululwa. Elithi iBhayibheli uma ngabe indodana kaNkulunkulu nikhulula, niya kuba ngabakhululekileyo impela. Jesus. It's because uJesu ungene endaweni yami bazalwane. Yes, Lord. Hallelujah. Mina nawe bekufanele siyofa. Thina besifanele isihongo bazalwane. Kodwa kwaba nendoda eyodwa yangena bazalwane, yangena endaweni yami bazalwane. Ukufa kungibhekile ebantwini, wangena uJesu, wangena waphelela, ngakhululeka mina. Hallelujah. Jesus. Bukane bazalwane, Barabha bese kufanele ayongcwatshwa bazalwane. Kwahlehla umncwabo. Uma ngabe kufika uJesu empilweni yomuntu, kuhlehla umncwabo bazalwane. Akunandaba ukuthi amadimoni asanqobile, uthi lo muntu uyafa namuhla, kodwa once wathola uJesu njengenkosi nomsindisi, umncwabo bazalwane uyahlehla. Jesus. Oh, hallelujah. Abaningi bethu la ngabe abasaphili bazalwane. Hayi kwahlehla umncwabo bazalwane. Kwafika uJesu empilweni zethu, maqede kwahlehla umncwabo bazalwane. Hayi ukuthi abathakathaka bathakatha bazalwane, waze wanqunyelwa nedate ukuthi ngesikhathi esithile uyafa. Yezwala bazalwane, wabese uthola uJesu bazalwane, izinto zakho zariveswa, umncwabo wariveswa. Uma kufika uJesu empilweni yomuntu, kuriveseka umncwabo obesikade uhleliwe ebantwini. Jesus. Oh, hallelujah. Nkosi. Makufika uJesu bazalwane, Amen. uyakhululeka ezonweni bekade uzenza. Noma singayazi ilife kaBarnaba emva kwaloko, kodwa esikwaziyo ukuthi uJesu bazalwane wangena endaweni yakhe. Esikwaziyo ngathi bazalwane ukuthi uJesu wangena endaweni yakhe. Njengoba uJesu engene endaweni yakho bazalwane, athi uPaul ke akuseyimi ophilayo, kodwa uKristu ophila ngaphakathi kwami. Abantu mangabe bathi bazohlasela wena, bathola uJesu ephila ngaphakathi kwakho. Mawufunda encwadini kwabaseKolose chapter 3 verse 1 lithi, ngokuba ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu ekhaya ezulwini. Abafuna wena angeke basakuthola, ngoba ukuphila kwakho kufihliwe kanye noKristu ekhaya ezulwini. Jesus. Hallelujah.
ngifuna si-understande bazalwane ukuthi uJesu ungenile endaweni yakho. Ngicela usale uyeka lemizamo oyenzayo ngoba uJesu ungenile endaweni yakho. Kunamazwi akhothwa uMnkosi la athi lithi iBhayibheli encwadi ngoba sekolose hambani ninjani bazalwane nikuye. Once uJesu wangena endaweni yakho awusahambi njengabantu bonke kodwa wena bazalwane sohamba unjani bazalwane ukuye bangcwele. Elithi iBhayibheli ke ugxilile kuye bazalwane. Uma ngabe uthole uJesu uthole uJesu uthole umuntu ongene endaweni yakho bazalwane. Uma ngabe uthole uJesu uthole ithikithi ekulona lona lokuye ekhaya ezulwini. Yeswakala bazalwane namasihogome sesikhamisile ngempilo yakho kodwa wathola uJesu bazalwane. Ayishaya short left bazalwane. Jesus kuthi bebakulindele ngapha bekuzwa bathi so ngapha bazalwane ngoba uJesu ungenile endaweni yakho. Hallelujah. Wena akusafanele uphile lempilo oyiphilayo njengamanje ngoba uJesu ungenile empilweni yakho bazalwane. Kwase kwathi ngithi wena ungabe usazilwela bazalwane ngoba longa phakathi kwakho unamandla okukulwela bantwana. Uma ungabona izimpi elethwa kuwe ebusuku, uma ungabona izimpi uNkulunkulu aqobela kuzo ebusuku, uma ungabona izinto abathakathi abazenzayo emageyidini wakwakho, uma ungabona izinto ukuthi uke wadla poison namanje bangangene ukuthi awufi ngani because uJesu ungenile endaweni yakho. Oh hallelujah. Kunendoda enamandla. Wena unendoda kaphakathi, unendoda ekulwenayo. Nyesokala basalwane mudedela uJesu enze njengoba afuna empilweni yakho ngoba ungenile empilweni yakho basalwane. Hallelujah. Jesus. Kuze kuvuka lo mzekeliso senqeda bazalwane owenziwa ngomunye umzalwane. Haleluya. Bathi wayenendlela forum bazalwane. Haleluya. Lo mzalwane wamema uJesu, wayekade ehlushwa uSathane kakhulu bazalwane. Wamema uJesu. Wafika uJesu. Wathi Jesu ayisofikile. Bengicela nje ngoba kune forum, ngicela ukukunikeza nanti ikamero lakho ukuba ubuse kuleli yakamero leli. Haleluya. Wafika uSathane ebusuku kulama kamero awu3 bazalwane, wamnqopha wangaya kuleli yakamero bazalwane. Yavuka indoda eya kuJesu athi Jesu kanjani ngoba ngimeme wena ukuba uzonqobela. Wathi uJesu phela mina unginikezele le yakamero leli. Kuleli yakamero leli akuzange kwafika lutho, akuzange kwenzakala lutho bazalwane. Ekugcineni indoda yathi okay Jesu kungcono kube yi2-2 ibe balance manje. Thatha le kamero lo naleli lawa ngapha ayi2 azobuswa yimi lawa ngapha. Haleluya. Wafika uSathane wamnqoba kulama kamero amabili. Uma ngabe thi inhlanga apha wathola ukuthi kunoJesu wabuyela emuva bazalwane. Yavuka ekseni indoda Jesu kanjani nginqotshwa ukhona wathi uJesu angithi unginikezele 2 mina. uSathane kazange afika kule 2. Yathi le ndoda okay Jesu hayi ngikunikeza wonke hayi ngikunikeza wonke lamakamero nazi nezikhiwo zakhona. Bona Jesu ukuthi wenzani ngesikhathi ofuna ngaso, akunamuntu ozokutshela Nkosi uJesu lawula ngendlela ofuna ngayo. Yesona bazalwane uthe uSathane uma ngabe eza wabona kuvuka
wavutha umlilo bazalwane, wathi akusiko la ngijwayele ukuya khona, walahlekelwa i-address bangcwele. The reason why bangcwele, uthathe uJesu wangena empilweni yakhe wabusa kuwo wonke amakamero wempilo yakho. Bengicela ungamlimithi uNkulunkulu, ungamlimithi uNkulunkulu empilweni yakho. Mdedele enze konke bazalwane. Unamandla okwenza okungenzeki ebantwini, kuyena kuyenzeka. Mdedele abuse impilo yakho yonke bazalwane. Asume bazalwane, nakule ndawo la ustrugglisha khona kakhulu, ngicela umdedele abuse, angene endaweni yakho. Nakulesimo obuthelwe kuso ukuthi angeke asaphumelele, dedela uJesu angene kuleyo ndawo abuse bazalwane. Nabantu sebakutshelile waze wa-understanda, kwesinye isikhathi bakutshela ukuthi wena uzalwa kufamily enjani, kufamily kule family kunje bazalwane. Dedela uJesu angene bazalwane, maqede you will never be the same again. Mdedele angene kuphi khona bazalwane endaweni yakho. Akusezukuphila wena, kodwa kuzobe kuphila yena. Awusezukuzenzela izinto, kodwa uzobe uzenziswa uye. Kunezinto ongeke usayibuza, kodwa yena uzobe ekutshela ukuthi kahle kahle uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu uphila kanje, uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu wenza kanje. Ngiyezwakala bazalwane, ngoba umdedelile wangena empilweni yakho. Asivale namehlo ethu siphamise izandla phezu kwempilo yakho. Yenza uJesu abe yinkosi phezu kwempilo yakho. Uma ngabe ayinkosi phezu kwempilo yakho, uzoba inkosi phezu kwekhaya lakho, uzoba inkosi phezu kwabantwana bakho. Mdedele uJesu angene endaweni yakho. Sesiyakhuleka bazalwane, kube lona lo akudedele angene endaweni yakhe, abuse impilo yakho yonke. Nanezinto ezikwehlulayo angeke sisakwe